kube nomdonsiswano phakathi kweNkatha ne-MK bebanga ukuthi kudlule i-MK edolobheni. Ngokusho kwe-MK, ithi nayo ibinemvume yokuba ithathe imashi idabule edolobheni. Hayi babhiyozi kokugcina bazamukwenza lapha. Hey, yeah. And you go right. I know Kushem. EMK, yes, Princess Park. What's the stand? Hey, hey! Oh! Oh! Asaza Ostrofan! Asaza Ostrofan! Assad Ostrofan! Assad Ostrofan! Hi, Chief. In kwa kwa chui pa niyo, Chief. Chief, hanapin hapa. Yoy tu ahead. Hanapin hapa. Assad Ostrofan! Assad Ostrofan! Assad Ostrofan! Assad Ostrofan! FIFA! Kondesuze FIFA! FIFA! Kondesuze FIFA! Bonini! Hai! Oto kumangana ngadisi. Asaf.
hambe lapho ngemuva. Woza lapho ngemuva. Wangena umkhondo.